imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela baba wesizwe baba ujabulile umfana odla ufish obizayo. Yazi lo fish ngithathe ngwenze lo umsebenzi wami. Wena bakho abasebenzi uyabashela imadoda lento okhohlakala futhi. Kuze kulungene nje madoda. Hayi siyashutha seThekwini sidla kamnandi baba uqhubeka kwenze lento ezakhe. Dokotela uxolisa. Angisol futhi ngiyabaseza ngiyabarobha ngibaholela menginayo imali. Dokotela suka amancingisa thoza khona nje kuba namhlanje ekseni kuBabu Dokotela TV Dokotela. Idla ngemfoloko. Hey fucking knife Dokotela. Idla ngemfoloko. Babu Dokotela baba wesizwe ujabule umfana omhlanje akhehlela umzulu amancingisa siyathobeka. Dokotela. Dokotela ngasikhulumela bakithi into ebalekile enkulu futhi. Uma Dokotela sithi umuntu wadi Dokotela uma sithi ngiyayithanda indlela esikhuluma ngayo Dokotela uyibeke into as if kufanele ukuthi umuntu ayithole noma kufanele ukuthi umuntu abe nayo kufanele ukuthi umuntu ayenze. Uma Dokotela uthi cha lesimo sakho lesi lempilo yakho lena iyayidinga inyambanga oil. Thola inyambanga oil. Inyambanga oil yenzani? Inyabhanga yo. Sizophinda sifundise futhi abantu ngesithwalo completely sikanyabhanga. La uphuma uhambe uyokhuluma nawe unyabhanga nibonane kodwa uhambe wedwa ngoba mohamba nami ngizokushiya lapho mina mase kuvele inkinga. Inyabhanga oil 1000 rand. Umuntu ongafuni lutho emhlabeni othumelene nemali. Mufuna imali nje usenza lamafutha uyakhulumisa uyawavula ugcabe igazi lakho la ufake amafutha igazi lakho la phakathi uthenga i-cellphone uyifaka iSIM card. Le gazi lakho li recognition of a blood sacrifice that you have done for unyabhanga. And then unyabhanga will consume that blood and that start to recognize you. And thereafter musu yamxokoza usho uthi nyabhanga dloze likhulu lasemanzini dloze likhulu lomcebo. Mina ngicela into ukuthi nokuthi musu yithatha into ugcobe nje kancane la musu uhambile la khona. Ungitshela ufika wena kwenzekani unyabhanga la kuyonto okudlala. Nyabhanga sunikeza umuntu othi ufuna imali kuphela. Uma ufuna ezinye izinto wena ufuna intombi hayi ngiyakuyonchana le ntombi futhi lena awubuza enye into. Dokotela. Hayi abanye abantu banesikhathi sokudlala Yonchane lento. Hayi Dokotela if sikhuluma ke ngeBlack Salt sikhuluma ngomtewa wemali Dokotela. Phuma lapho kuhlanganani lapho? Umuntu onjani okumele ayithole into enjalo? Angibe honest ngibe specific ngingasebenzisa ichannel to mislead people abantu basithembile. Sina viewership more than 2.5 million. We must tell the truth as if we are dying. Firstly we have to do a spectrum analysis around ukuthi ngabe ngishawa yini empilweni. Ngabe nginesichitho, ngabe nginesinyama. Ngabe mhlawumbe uma wa toilet mhlawumbe ezala mina yingabe nayizwaca nje. Yabo. We just have to check around people are surrounding. Ngalala nalo muntu kakusena ngasafuna ukubamba incingo zami konke ngekho right. Ngithathele iBlack Salt. Ungithathele uanyanisi. Uqobo ufake emanzini ufake iBlack Salt. Ungithathele iDetol. Le original hayi le green lena engiyazi njalo lena ngathi spirit. Lena nje original. Ufake into yangesivalo. Uma usuthatha ispirit naso usifaka lapha phakathi. Uma usuyaqhuma ngalento. Ugume only 3 days uyeke. Uma kade bekubele sisilwane, uma kade wathatha into kumuntu eyisinyama yasala ihamba ngaleso sikhathi, same time ihamba leso sikhathi. Uma usukwenzeke lapho ke ila zonke ke lento okade kade usicabanga uzokwenzeka. Qala ngeBlack Salt. Uyisebenzise kuqala ngoba anything enye osayicabanga ukuyithepha izinto zakho ngoba abantu aba understand. If singabatshela iqiniso aba understand abantu ukuthi isichitho sinamandla ngendlela eyisimanga. Isichitho sifana neSMS ephuma entombini yakho. Iso potent ukuthi umkakho umenzeleni kubhidlika yonke into ngeSMS ka 35 rand Babu Dokotela babesizibojabulile.
SMS 35 cent. 35 cent. Ile konke. Phela umshado. Siyabonga baba. Dokotela siyathokoza kakhulu dokotela. Sathokoza kakhulu Babu Dokotela. Babu Dokotela asikhulumeni manje ke about isiqiniseko umuntu akumele benaso. A guarantee in English. Oh yeah. Guarantee. Which this thing is guaranteed. Uma nje sikhuluma ngesithwalo la sekhanda lembuzi. Dokotela uthini la ukuthi this thing is guaranteed. Khulu kunento oyicabangayo. Kunento ongayicabanga. Yeah. Isithwalo sekhanda lembuzi awusiboni sizokusiza. Utshelwa ubona usatshela ukuthi lento iyona bengiyifuna. Lento ayigeje mkhulu. Ayigeje and then iyanqo. Iyanqona proven fact ukuthi wena uwenze lento le. Lento esokuthiyamba uyenze. Basaba abantu ukuzenza izinto abanye baze baphelezwe lethina. Ashathi umuntu hayi manje ukuthi njengala ke nabanye abasuka eIreland abala. Bafika izolo. Njengoba ngitshela up ukuthi ngenza malini. Oh yeah. Bazothatha lesithwalo. Into enhle ngaso ayikho into ohamba uyiphethe lokhu manje usuphethe izigubhane amabhodlela yebo yonke into ezoloku idetect amabhanoyini kuthiwa yini. Yonke into sokuyiphethe spiritual. And le nto lena ushowcase mkhulu showcase. Ngoba siyalimba ithuna lana. Ikhande lembuzi silifaka imali la phakathi bese lifaka lemfihlo lezi ozifunayo wena nalamakhubalo. Usifake nalamakhubalo lawo. Mese sigqiba lento ibheke ngala uqhamuka ngakhona ngasekhaya. Ithuneni leChina. Ethuneni yabona kunethuna leChina mina ngigqibe khona isigubhu. Kumanje ngigqibe isigubhu inkuzi Mahomet isigubhu esimnyama thu. Ngagqibe ethuneni leChina. Thola ithuni lomlungu. Lamathuna lawa esikhuluma ngawo amathuna esazi kahle ukuthi awageji. Yeah. Sifake lapho umkhulu fakele thina ikhipha. Musu ufayile ekhanda ubuzothatha uceba kuphela. Wealth guarantee lapha yana kodwa phela uzokhokha. Babu Dokotela bese sibujabulile. Khokha. Sokhokha mkhulu. Dokotela, but ke vele kuthiwa imali ilandwa ngenye. Dokotela, ngicela sikhulume about ke manje ke isithwalo sesikhwama. Isithwalo sesikhwama Dokotela hlasimbe for umuntu ongaze ezwe ngaso angaze asibone Dokotela. Ngeke ngasibone Dokotela usithi shazi ukhuluma ngaso. Ngabona ukuthi into enamandla le Dokotela ukhuluma ngayo la. Dokotela sikhuluma ngaso ke ukuthi umuntu akeze simakhele isithwalo sesikhwama ngo150k. Siyini isithwalo sesikhwama Dokotela? Yabona ngine order ngazothola umunye wayehlule esikole wenza voice over. Wangenzela ithwala ngezikhwama. Sabe saxabana phela abafana bayaxabana. Amblocker vala into yakhe sengihlupha. Sikhuluma ngesithwalo sesikhwama. Sikhuluma ngomakhuluma kwenzeka. Umxazululo abantu abasuke befuna ukuxazulula labantu. Asingenele isithwalo sesikhwama. Ngizofuna ungitholela imbuzi. Embuzini ngifuna inanzi, kodwa kuthiwa inanzi embuzini. Embuzini ngifuna igazi. Sizokukhanda ngalento sikukhande ngalento mase sihambe nawe same time. So kusebenza ke mase sekufaka ingcabo. Mase sizifakelele ingcabo kuneduku ufuna ukunqwazela. Kuze kushona ilanga ukunqwazela eduku. Lento ke muze uthatha lesikhwama lesi uyanaso kuba bomkhulu ufika usho ukuthi nasi isikhwama ngisiphethe. Ngicela uvuke namhlanje wenza ukuthi musu ushiya u6 rand. Musu ubuyele emuva. Babu Dokotela baba sesibajabulile. Ngizokwenzela ngo150. Ngoba ngifuna ukuzivala mase ngenza laba aphethe imali ngempela. Hayi asimnandi fish hey. Abu, you eat these dry fish, small ones? Yes. Siyabonga. Dokotela. Siyathokoza kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu. Lelo Dokotela if sokhuluma ngesithwalo ke sophondo ke sona se-million Dokotela. Ithito Makhanda. Hayi try phela hayi. Hayi computer mkhulu computer. Hayi computer. Uyabona Kubi. Hayi kancane ngikhuluma ke. Hayi isi-million. Yeah. Hayi uyatshelwa futhi si-million. Utshela uma ususithatha isilesithwalo sophondo ngikutshela zonke imfihlo.
uthinta umkhathi ngesandla sikufundisa yonke into lapha na mase siyakutshela ukuthi umuze ngokusifunda umqondo uzongena kwequantum ngeke uzokholwa ngoba lento sikutshela yona manje imfihlo no one should know about this but we are going to be rich forever lento ishintsha amagesi isetho wena ishintsha amagesi isetho wena itshela wena manje senza ukuthi manje senza ukuthi manje senza ukuthi kodwa nje ayifuni imillion futhi ke lapha angijahila ngeke ngoba ngisuke ngazi lapho ukuthi uretire lapha uretire but with your heart strong please ufuna ibe strong and ungabi nonembeza please ibe strong ngoba if isiphela lento ufuna uzenzele wena ngoba phela usukusutsheliwe uzothi uzenzela wena uzenzela Babu Dokotela hayi mina hayi ukhakha iqinile mkhulu iqinile hayi iqinile mkhulu angifuni ukukhuluma indaba zabantu iqinile hayi ndoda singakhuluma indaba zabantu kodwa ufuna kumele athole kodwa uzokhokhela phela Dokotela lukhona luyenganela 30,000 bese uzakholela million le million impetho la okamakhoda sobala lapha hayi ngeke ikhodo ofihlela yona uyawufunda nje umhlaba ubhalwa kanje siyabonga Dokotela sathokoza kakhulu Dokotela Dokotela hlazimba sikhuluma indaba ukuthi ke landa umuntu ngenkani faka isipoke sithi Dokotela landa umuntu ngenkani faka isipoke umlande ngesipoke Dokotela ithini into yabona mkhulu kunabantu abasixhaphazayo emhlabeni basijoyinse amabhanoyo QZ basijoyinse wonke imsangano lamabhanoyo athi mnika imali engango 200,000 uzokwenza imali engaka ijike ingenzeki lonto yambona yena useshintsha istatus imoto asesendile ushaya amaphathi amakhulu kolalusha lo muntu angazodlala lo muntu khona umuthi la kuthina lento ngicela ukubatshela nje abantu abangakwazi uNatal lento esiyiphethe asiyisoli futhi asixolisi thina njengoba Babu Dokotela nje mina angiyenzi into ngoba mhlawumbe sekufuza ukuthi ngiyenze noma mhlawumbe ngibona ukuthi sesithi isikhathi ngenzeki mengibona sekuhamba isikhathi ngenzeki ngoba phela ukwazi ukuhlala nento engatestiwe ifuna uyitest lokhu uyipractice ake ukwazi ukuthi kube lula nje kube lula ukuyenza mina kunabantu abacabanga ukuthi ngeke basibathole hayi sobathola mkhulu naba abona abakusongelayo yilabo bafuna ababaleke nemali zakho nje hayi khuleka mkhulu khuleka umuntu ongihlulayo wodwa ulokuthola umuntu umethunjiwe kodwa mengazi bamthathe kuphi hayi khohlwane mkhulu khohlwane mekuthi khona abantu amathumba manje ngicabangizana ngalokho Babu Dokotela uzogqilaza mina umuthumba umuntu ngikushaya uthatha impahla yomuntu inyawo zivuvukale zibe ngangezendlovu same time shona ilanga usombatha ibhayi shona ilanga usombatha ibhayi emva kwaloko uyabuza osho ukuthi hayi imoto yakhe yathathwa yimina ngayidayisa ngithi mina ngikhuluma ngemoto ayidayisa ngikhuluma imoto yami mina wena ngafika nemoto nelogbook ushintshe ownership kuphela hayi untshele into esho mase ukukhothisa umuthi ke mase ziyaqala ke zibohle mase emva lokho ngikufaka equantum ngoba uzohlupha siyabonga Dokotela sokamanye amazwi ukuthi umuntu bathi abakhali bazi ukuthi lukhona usizo lokuthi hayi lukhona mkhulu kodwa nje umuntu ukuthi lona siyazi ukuthi wadla imali yethu lo wandiza nento yethu lo and siyambona Dokotela eshapela imoto kumnandi uyambona impilo eqhubeka but nasiyakhala la ngithoza no 10,000 ukishayele le nto mina futhi mina nginanembeza zakhe nje ushaye Dokotela siyathokoza kakhulu inyanga edla ufish inyanga eyifake elaphela emafletini ayibona apha inyanga edla ufish umsangano ungakuhlupheka nje yazi ngidla ufish ade ngehla kwePrado wena udla ufish ade wehle etaxini uhlele kwequantum ngaphambili yabo igap ngakanani shawa istandard izinga Babu Dokotela babe sizibajabule siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela nawu kusikhunda ukuthi ke nazi lenyanga le Dokotela hey yale emazweni amapha amazwe yale komozi wathi ngazi bani kodwa kunomozi kanje kunoMozambique phakathi hey Dokotela lenyanga la yasithi qu yahamba nemali yethu yahamba nemillion Dokotela ithini Dokotela into la
hayi inyanga siyalena emazweni isihamba namamiliyoni abantu nani dokotela singathina dokotela konke engenze konke engalunga isingamlandi into le angilungise spelling nje le nto izogeja kunomama ongaboni use Free State indoda yakhe I assume because it's a story that I was told abase call center bathi uyafona lo baba lo uthi uhlala nomama ongaboni walimala engozini yemoto bathola 4 million then wasezindleko zadliwa abamile nanantona no basala ke ne million nodoti bayithola lenyanga le yathi izobakhela isikhwama semali yathi ngathi noma 200,000 noma imalini emva lokho yasathi umkhulu ufuna lokho at the end of the day kwathiwa usele namali nebank wathi hayi imali ebank ikhona u750 ngoba kade phela ngilo ngikhipha lento bethu nizifuna omkhulu kwasathola imali ngoba imali yengozi ikhiphe seyiwasha wayibhuka yonke ke yakhishwa ke yawashwa namanje yawashwa yakakumi kulayini manje uyakhala lo baba ngithi mina ngize ngenza even video ka ku TikTok ngathi la lo baba yekukhala akazodatshukela umuntu yena kenze lo 10,000 ngimbonisa into angazayibona abone into angazayibona mina angijike endlini hayi bomkhulu abone into angazayibona angeke abantu mebelana we are not discriminating them asibacwasi but if begeja sizobaqondisa thina if begeja hayi sobaqondisa mkhulu ngoba bona manje bethathi 1 million azi imali eMozambique u5 million lo mali 5 million lo mali and manje ngeke mkhulu ugeje kakhulu lenyanga makuyinyanga noma isangoma noma yini ithwasi ugeje kakhulu ngoba uzoqilazwa wazi laba bafika kunika lo 10,000 cash kodwa ngizo5 nginika cash hayi ngizomtshela ukuthi mina kuhamba ukuthenga inyama lapha esansi sisukuse lento le ngihambe ngimseke amafika agezwa abuye ezela ngithi ngihamba kwenza ukuthi izikhale kakhulu ayivesene ke izikhale kakhulu mina nginembazo engahlukani nayo ekuvusa umuntu ethuneni avuke ngathi kuzophuma isambane hayi mkhulu lento yokuthatha sine degree yayo ayeze degree ukhulu silishaya ithuna uze uthi ngathi khalibhuti awu uzovuka awukwenza lento esimthumeni Babu Dokotela babesizojabulile siyabonga dokotela hayi dokotela mzuku amancingisi hayi no kuyabonakala kuyezwakala dokotela hlasimbe asikhulumeni le kwi level e serious dokotela uma sizothi Thwala Ngabafundisi isithwala esinjani leso esikiphi level futhi namaligi kulezi zethu esikhulume ngaso hlasimbe sisebenza la dokotela esabani futhi ngicabanga ukuthi lento izobasiza abafundisi I did make a video la ngenza nje disclaimer ngathi akekho umfundisi othwele lokho nje kufuna kuvele ngoba akekho othwele if wena unayo maze wayihambe nawe yini yabo manje ke ingakho ngoba akekho umfundisi okuhamba nami uthi uyothwala reason why ngisho njalo because abawusebenzisa umuthi mfundisi nje akawusebenzisa umuthi abantu bezwe but into enzeka kuyathwalwa ke ngabafundisi into ofuna uyibuke funa uhambe elokushini ubheke lo mfundisi lona onomlilo yabona laba base Faith Mission God's Army Assemblies of God laba babambe ubungcwele ngesandla abangafuni ukubudedela targeta yena uzombona beka itende oluba u6 Paul u6 Paul liyaphephuka lenza yonke into umbone sephuma engena emotweni nomzalwane sebeyagoduka nesude engamlingani hayi mase ngililanga umusi ya attend ebandleni into ozoyenza laphana uzohlala emuva bazoku-draw attention bakulethe phambili mase kunikelwa kuzonikelwa ke nje yabo le mali ezinikelwa wena bese ukhipha u20 ngamabomu ufake kanje awubona 20,000 then bazobe sebebonga ke mase ke emva lokho uzobe senza ke kubonga nje ngokukhethekile ukuthi yabonga ukuthi sivashela umfundi inceke usibanibani sibonga kakhulu sixhase ngemali engaka siyabonga netendele lihlupha lizolunga ngesikhathi nisabonga mase ngiphamisa isandla
mase ngisiphakamisa isandla mase ethi aliyekeni itende ngizolithenga u8 pole ngithi ngizothenga military grade ilele limbelwa phansi yabo aliphephuka lezi sithiwe military grade le ngizolithenga nesound ngizoyifaka thereafter umfundisi uyamsejuice uyamsondeza emva kwaloko uzobe usuyamcoach umfundisi ukuthi uzoba ne-meeting naye nenza le budget mhlawumbe budget ithi banithi mhlawumbe 80,000 wena uescalate ithi 250 ngoba ufuna into endele quality ne-sound right musi yamthethe entshumeleni yakhe akayeke lento ogxeka amadlozi akakhulume ngento esezweni ngoba lento izokumbalekisela abantu yabo akasamkhonza uNkulunkulu usekhonza abantu uyamehlisa lapha enkazimulweni umbuyisela kubantu umfundise muse umthengela imotshwana encane nje yabo 1.6 iAlmera ajabule akubize epulpit musu usuyamtshela futhi ukuthi akayeke lento ogxebe izitabana ngoba uzosuka balekisa intsha uyamsusa enkazimulweni umletha manje izitabaneni and after use right musu uyacela ukuthi umuntu onobutabana sicela ukuthi naba bebekhona ekhwayeni kutshengisa ukuthi uyabemukela siyacela lo weorgan ukuthi akasifake isiphandle ayishaye impela isiphandle sebesiqothuka la uyamdriver and usebenzisa lesilwane sakho wena umfundisi because lezi zinto ama-merit asewatholela kuwena uzoqala ivume lento le emva lokho usuyambiza ke manje emaphathini enu nina enikhonza uSathane usiyambiza ke manje emaphathini enu seyabuza ukuthi indoda kaNkulunkulu ihlala laphi abantu abathi kwazi indoda kaNkulunkulu ngahlala lapha bakutholela iflat lama-flat cheap akhona lama asemalokishini labo lento ezakhe esandwa kwakhe emalokishini ezingamafleshana amafishana bakutholela indawo la bakhona namasipalo organize le ndawo fast ungene khona kufuneka imali oyiholayo baveze ukuthi uhola imali uqualify ungene mahala thereafter musukhokha lama rate bona bakhokhele 3 years ama rate akho technical unemoto neflat and thereafter usuphuza nabo wena uphuza udrink bona baphuza ubhiya mase kususa isitabane sekuhlabe ngokhisi mase bekushuthe ngesikhathi kubulala nje ngenyevu bakushuthe ngesikhathi ukuqhwantuza uthi ikhamera isekushayile kodwa sekushuthe isitabane mase le video bayibamba mase ufonela umuntu ongamazi ethi una le video yakho la waqatshula khona isitabane niphuza uthi mina ngangiphuza udrink bathi kodwa naniphuza udrink wena ubephuza ubhiya sakubulala ngenyevu isitabane uthi yazi ngifunani ke mnganami ngifuna ubuyele kusona isitabane ngizonihlanganisa uzongenzela into eyodwa engengisho la ngizoyidelete le video sure and then about the corner do sebekufakile kwi secret society now we are worshiping iron god now we are worship ithwalo ke lezi ezizwa ngaba kuthakethwa abafundisi aba strong and then you pervert uzobe ephuza nathi udrink ephuza udrink sikuyabhenya lama happy ngizwa yonke into abadaza amantombazana la yabo sizenza ivideo la kumnandi kanti nawe sifuna ukucapture le video mase simthethe ngixophuthu sithi manje sana kubulale ngenyevu uthi uqabuthi bye sekuqabulile Babu Dokotela baba sesibawujabulile izithwalo lezi zokudestroy ibandla likaKristu and then sithi amakholo abe vigilant and start to have to open amehlo akho bheka usizo olufika kuwena ukuthi liyapi egcineni because you're going to pay a huge price Babu Dokotela baba sesibawujabulile umfana uPhledla ekhehlela nomnongo siyabonga Imizi eminingi iyawo amadoda ayalala kuze kusekuseni umama wekhaya akanelisekile neze madoda woze kaBabu Dokotela sikunikeze iBlack Stick umvusanduku wamadoda uyiqinise ikhule kakhulu ibe namandla kujabule umama egamelweni ngeBlack Stick madoda ungathembela kwiBlack Stick kaBabu Dokotela sishayele ku 082 459 1816 noma ku 082 459 1816 Zicelele iBlack Stick kaBabu Dokotela kujabule umama egamelweni